Ufuna kufunye lombuso njengamanje babukeli be-Select Africa TV emakhaya. Sawubona, sikumukele kwi-Select Africa TV. Sawubona. Select Africa TV. We, oyoyoy, we. Awu King Nuwas uthi Select Africa TV and we are subscriber bafowethu uhlezi usibuka njengoba ngikuphathela insizwa nje. Ngiyanithanda kakhulu babukele emakhaya, ngiqhubeke njalo nje ngokubuka amavidiyo ami. Anything that link you with Dr. Khehlelezi? Absolutely nothing. I don't know him. Angimazi nje, angimazi nokumazi. And yo guys, that was a fake account. And yes, there are accounts. There's been numerous fake accounts doing the rounds. So I urge everyone to just ignore those accounts. Angimazi nje. No, kahle kahle besiqala ukulizwa lelo gama. We never heard that name before. In our first time hearing that name. Alright. My second question will be Babukeli be-Select Africa TV kusesemnandi sibani sakhanya sikhona bafowethu la ngiphethe intokazi ke bafowethu i-manager ka-DJ Hlo. Nkosazana naze nasebenza. Saze la saze sakhanya isibani. Khanye kwangxola i-country kwamnandi. Tshela abantu ubani lo? Oh, mina igama lami nguSindi wakaXaba, uyi-manager DJ Hlo, aphinde abe yi-manager yeMazi Entertainment, ikhampani uHlo ngaphansi kwayo. Sisi wami uHlo niyamthola. Ngiyayikhulisa lengane yafika yenza imanga. Bukani namhlanje niphezulu kanjani. Zithini inhlelo zenu bafowethu and ngiyanibona ngendlela ade nikhuluma lapha ade khuluma futhi naye nani nakhuluma. Siyabona ngendlela enibambisene ngayo. Zithini inhlelo zenu ngengane? Inhlelo zethu ngengane zikhulu kakhulu. Eyokuqala nje ukwenza le celebration yokubonga abalaleli and everyone who voted for uHlo. That's our first stage. And the second one ukuthi simsize kuthena athola ama-endorsements, i-brand yakhe ikhule. Okunye nokwenza i-foundation yakhe where she'll grow young DJs, especially from emalokishini. Yeah, and okunye ke and to tour international, it's one of the things eku-pipeline. Mana ke sisi wami okwethu lokho ababoni lapha emakhaya. Siyabafihla. Kuthiwa nina nikwazile. Iqiniso lelo? Yo. Ngicela ukuthi nje lapho umuntu akakholwa into afuna ukuyikholwa. We're not gonna I'm not gonna comment on that because thina we know ukuthi we worked. Sihamba indawo zenjabulo, abantu mese beyishayele sibaxine sime la sithi khiphana amafoni votani Ingoma G. nayi inamba ingoma G. We know ukuthi thina we work hard, that's why singa-entertain yonke lento because we work on the ground, siye kubantu, we gave it all. Nkosazana siyabonga kakhulu and siyajabula siyasibona isibane sikhanya. Ade ngimbuza uDJ Hlo ukuthi ebenayo ni i-future ku ilentuzana indlela yokubona ukuthi ngoba ethi le ngoma yakhe isibane nje kuzogcina sekukhanya kanje. Hayi, last year ngisiwe sa-festive, sabona ngathi ukufestiva asivele sikhanyeke sinyuse. Yes. Uyazi ingoma ilandelwa igama. Sisi wami sibonga kakhulu and kuhle siyakuthemba ukuthi kusezoba kuhle nibambisane bafethu singaboni ngelinye ilanga sekuthiwa senihlukene. Hhayi, akulula sihlukane ngoba ukhuliswe yithina, sike sithi la uqale khona kumele ungakhohlwe, awukhohlwe ekhaya, awuphume ekhaya. Kunjalo sisi wami, kunjalo. Sibonga kakhulu kwi-Select Africa TV. Iyona ke intokazi bafowethu le eyi-manager kaHlo futhi uyena bamseke kakhulu bafowethu. Sibonge nabalandeli. Babongeni abalandeli bafowethu. Sibabonga kakhulu, asiphezi, that's why sithi nale festival esenzela bona yokuthi siyobabonga ukuthi nisisizile nasibekela uHlo la ekhona, akabekwanga yithina, ubekwe abalandeli nabalaleli. Sibonga Matlaba, siyabonga kakhulu sisi wami. Thank you very much. Ngiyanithanda kakhulu babukele emakhaya, ngiqhubeke njalo nje ngokubuka amavidiyo ami.